Ngithi ke zewukhulu ube indoda yamadoda, egameni lamadoda ngiyanibikelela, ngiyindoda yamadoda. Ngazi inkonzo ngakuveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda, ngokwafundisa ukuqonda amadoda ngaphandle kokuba imbongi egxeka, ngizoba imbongi enamazwi ayiziti nakhayo. Indoda ilwa nezivunguvungu engalweni, ibuye ibeke iplate ekhaya. Ungiphikisa manginamanga mkhaya. Inakekela unkosikazi kusuka ozwaneni, iyazibonela udlela ikhanda selidinga itongo. Ayinto jena ethola isibhaxo emgwaqweni, buye ekhaya izovulela ngesibhakela ibutongo. Angendoda ezizofuna ukuqhumisa ibhomu idubule ngesibhamu, ngizoyisiza ngiyibhukele iflight to Iraq iqondane noSaddam. Uma ugabeke iphini khikha ungibhaza ukhona ufani dama uyindoda, you always think ahead njengoSanlam. Ungenza njalo ke uyoba indoda Sanlam. Zewukhulu indoda amadoda, egameni lamadoda ngiyanibikelela, ngiyindoda yamadoda. Ngazi inkonzo ngakuveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda, ngokwafundisa ukuqonda amadoda. Angizogaba kakhulu ngophuzo oludakayo ngoba khona amadoda aphuzayo bezenza izinto eziphumelelayo. Engakusho ukuthi indoda nendoda ekwenzayo kwayo kubalekile ukuthi yalazi inikayo, ingagcina ukuphuza amabhodlela ashisayo nabandayo, kodwa ifridge libe liduma namanzi abandayo, wazonke ama-prize atshwala, kodwa ingane esikoleni shode ngecalculator ukubala mayiholile. Siyabanganangakazisho nanokubabala abagcwala ibala, kuthiwa thenga ibhodlela athi ubala. Hey, kulo mhlaba kunabantu abanesikhathi sokudlala, bakuqutshwala ingane zibulawa indlala, wena sewukhule ube indoda amadoda. Egameni lamadoda ngiyanibikelela, ngiyindoda yamadoda. Ngazi inkondlo ngakuveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda, ngokwafundisa ukuqonda amadoda. It's just that nemoto ebabayo, ingane izona ezizelayo. Hey, indoda yenza izinto eziphaphema ezizelayo abadlwengulayo, angibabali ngisho emadodeni aphilayo. Phela indoda nendoda inoneva ezoyitshelayo. Indoda igaba ngezenza, ibuke indoda ekhulumayo. Uloboleke uma uthola ithuba, phela indoda inkomo ubuhle bayo, kodwa ngeke ukwenza konke. Nami ngiyindoda, bakhona wrong engibenza, kodwa wena ze ukhule ube indoda amadoda. Egameni lamadoda ngiyanibikelela, ngiyindoda yamadoda. Ngazi inkonzo kaveza ubuqotho nobudoda ngokuqonda amadoda, ngokwafundisa ukuqonda amadoda. Siyabonga, Mpungose.